phakade bafika ngaphesheya kwethu okholwayo ababhadiswe uyosindiswa. Yebo ncebo. Epha ongakholwayo uyakulahlwa. Nayindaba enkulu namhlanje. Kusho ukuthi mangabe ungakholwa usalela ukulahlwa. Mangabe ungakholwanga lalela mawusindiswa awayideli thini favor kodwa uyikhulula wena. Ngoba ungakholwa uyolahlwa. Mafuna ungakwamukela usukulahlwa thatha uJesu njengenkosi nomsindisi. Amen bazalwane. Amen. Okholwayo babhadiswe usindiswa. Akekho into khona la emphakathini wale ndawo obethi ngiyamdinga lo Jesu namhlanje asindise impilo yami. Khona uJesu osindisayo. Othi uPetro noJohane isiliva negolide asinalo kodwa ngegama likaJesu sibuhambe. Sifuna bezalelo nto namhlanje ukuthi nawe ungasuki. uJesu ayena abantu ababhorekile nabangafuna ukwenza lutho. Kodwa umphefumulo womuntu ufunde ncela ufunde uEzekiel chapter 18 verse 20. Sesiyavala Ezekiel chapter 18 verse 20. Okholwayo umphefumulo onayo uyakufa. Ya indodana ayikukuthwala ukona kukayise. Indodana ithwala ukona kayise. Uyise angathwali ukona kwendodana. Uyise angathwali ukona kwendodana. Kwamanye amagama indaba kaJesu ayona umzali yakho. Awukhona bazalwane. Amen. Noma ungazalwa abazalwane. Noma ungazalwa yibhishopi kodwa mawungakholwa wena kufanele uyithathe lona lento. Ujalo. Uthi ubethanda ukuzenza kwami akazithele athi abathi siphambane ebese yangilandela. Awukhona bazalwane. Wena lophethe sakhe isiphambano. Wena lofanele ayithwalele yena uJesu. Phinde leyo ncwadi. Verse 20. Yebo. Umphefumulo onayo uyakufa. Indodana ayikukuthwala ukona akekho yobethwalelwa omunye. Awukhona bezalwane ukona kwendodana. Amen. Bambe mthungu. Yes. Khona ukuthi uzema wedwa embuzweni ngelinye ilanga uzophela. Uzema wedwa uzoma wedwa